Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Suka amlandela basuka amlandela basishiya isono zabo. Ihamba ke? Yaphila Ntombi. Siyaphila njani? Yaphila dlala ukukhathala nje ade kusile umuntu eyibambile. Ebambeni konje. Lontonje umsebenzi phela ngisona Ntonje. Deliver Ntonje. Deliver. Ngideliver yilo Ntonje order lakho. Ngathi uthengile lapha kwaMbhele. Manje wena ungena lapha? Ngiyadeliver ngisebenza kwaMbhele. Sebenza ngampele? Hayibo. Happy-keli. Uqalane nokusebenza. May, please libhaliwe. Ayibhaliwe ngiqala namhlanje sisi. Uqala namhlanje? Wafuna waqala ngami? Hayi sengeke ngabadelivela nabanye. Ngomunye nje wabanye sengeke ngabadelivela. Uhola malini ke matha? Kuya ngokuthi ngideliver kanjani yabo ngenza ama delivery amanga. Uhola ngani ngosuku noma ngolwesi5 kanjalo? Angazi ke ngicathi mhlambe ngihola ngelodunja izobalwa kupheleni kwenyanga yonke. Kodwa kuzobalwa ngokweinsuku ukuthi wanza ama delivery amanga wa deliver nje. Okay, bakubizani ke ugogo delivery, anti delivery? Kuma deliver kusala into yakho ngiyayideliver. Ngizokubona sisi. Okay. Alimele lo basi. Hayi sisi li wrong le delivery lakho. Liro ngathi kubhaliwe la ngaphandle mase order akulona lami. Akusilona ilodunja ngithi odewe nishibobo. Nishibobo impela kodwa nje nishibobo ngiodile. Ubona kanjani ungayivulile? Avela amashibobo no order la anwenza lapha ayahlukene. Cha, bangathi manje awuvulele wena ke nana lifinde nishayela. Cha uthi le ntombazane iyabopha khona into ilonto yayibo akho. Vula ngibona. Yabo ngiyalibona phela matha ngihlele ngiorder mina ishibobo. Ngiyayazi ishibobo mina kaMpela. Injani futhi yenze ifakana neplastic omnyama? Bebaphelile laba bamhlophe. Manje kwase usuma sibisa kapha. Wesisi. Iyona nje. Isinkwa lesi. Yena phela ishibobo iba nesinkwa nje kanti kufanele benjani? Akubi isinkwa sijwayelekile phela kuba ye wena lesi sinkwa. Umatha. Yini? Li wrong leli order buyisela kule pasi kubophelela afinde ubuyisele into. Masusanti ufunana nathi ufuna ukudla dlana lelo nto. Order ishibobo sis. Ishibobo iba ne Russian. Yes? Iba ne Russian ne sausage. Buka nje lokuyipetupetula lento igold ubuyisele emuva. Cha phela mhlambe ke kusho ukuthi ke bakhohliwe ukufaka lo. Uqala nje ukusebenza sowenza ama mistake angaka. Phela ngithi akusimina engiphekayo. Mina ngithatha into ngihambiza. Hayi sisi ngicela ucheck lapha ephone bakunika ifone yakho ngithi ebhalwayo ukuthi i-delivery yakho yithi. Ngicabanga ngathi phela mina ngilizo ayikho umzongazi laba ngithethela kabani ngihambe ngekhoda. Sengisho ukuthi phela ikhona into ebhalayo eshoyo ukuthi uhambise order L10. Mohambisa ama order amaningi ukuze ungadidiseki endleleni. Angididiseki ngiyazi masifisi ordeni nobani hawu le ndawo incane yamasifisi. Uyazi uthi ngiordeni. Nishibobo nani? Ngiyachaza ukuthi yebo. Akuyona ishibobo la. Masifisi awudleleni. Yini slima wena bengiyathi ngiyekeleni ukwenza isinkwa namaqanda endini yami. Manje usukhalela nje sausage. Sibanga sausage thani khona. Yona into edala ukuthi ngama sausage anginawo. Yona into edala ukuthi ngi-order. Faka la plastic ubuyisele emuva kini lapho kaMpela. Efemini yakho. Uzoyidla. Ini yona. Kenze ngidle lento satha lento yakho wena uhambe. Manje ngizofika ngithini lapha? Yekela. Ngithi unenkinga uzofika uthini? Ngizobafonela ngisho ukuthi bakunikeze i-order eli-wrong ngale. Hayi ungabafoneli hayibo. Kahle kahle sisi mase ngikhuluma iqiniso phela nami kade kusile ngisebenza masibisi. Bese ngilambile bengephela ngicoshe nje kancane. Angizwanga? Ha usihlezi sidla ndawonye masibisi. Bese kuyini inkinga? Manje ndawonye noba? Nawe. Uyasisuthi uthini? Ngi-ordile udle endleleni i-order lo muntu ozodeliver ufika uzomtshela ngomlomo ukuthi ube ordeni. Kade ngubani mina masibisi? Awuzazi ukuthi ubani apikela usazazi manje ukuthi mina makathi hayi ngeke ke phela sibange lonto le. Kade ngubani nawo ngini kwena masibisi mina? Manje mina kufanele ngidle izinto ezinamaqanda wena ushwabantela ama sausage wonke endleleni. Uyabona ukuthi ngenze slim sokhokhelwa wena ke le nonsense. Cha phela bengilambile namasibisi izokhokhelwa wena kanti siyazi kufanele ngikunikeze imali wena kozokhokha. Ongilumisa ukugcina mina vele ngiyasebenza lapha bengenawo ngisho nompango obusuku lo. Ngibafaka no Victorize. Futhi akuyo masifisa ukufaka ukwazi usizo. Ngifuna nje ukuvictorize wenza yonke lo msangano bese ngiyabasendela kaMbhele ukuthi nangu umuntu wenu isebenziseni. Nasi isebenziseni. Enye into masibisi. La masausage ayababa. Angikwazi ngisuqala ukudla into ebaba usuqala nini? Yonke le nto ngifuna ukuthi bayizwe. Yabona? Ukusendela le nto mazana. Ngifuna uwafu. Yabo. Yebo sawubona ngani yami.
Uwena lo osebenza njengemanager lapha kaMbhele. Nilalela ke ngane yami, uMasibisi lo kaNdlovu bengi-odile lapho. Nga-order ishibobo. Uma katha uyena ofikile impela yebo ngane yami. Naye ke inkinga engibhekana nayo uma katha uyafika impela ngiyavuma. Ngizokusendela nje nevideo ngimthathe yona engidilivela njengomthuma kwenu. Inkinga engibhekene nayo ke la sisi ukuthi i-order enimnikezele lona lironga kulona likaMasibisi. Angizwa ngane yami? Yebo, bekuyingcezwana ezu4 zesinkwa. Uyaqhubeka namanje nje phambi kwami ukhona. Incozana ezo4 zesinkwa ezinamatanda. Aphela ngazi ngane yami mina ngijwayele uku-order lapho, ngijwayele uku-order ishibobo iba nama-Russian, ibe nama-sausage phakathi. Asuke eqayiwe nje, aqaywa abekwa kahle. Hayi lokhu kungididile. Akukho ngisho izambani lamazambani athosiwe enhleni wafaka. Kukhona nje isinkwa namaqanda. Leyo nto ikhona ke la endlini bengizoyi-ordera. Ngane yami kuzomela ukuthi ke imali yami lengideposite ngayo ningibuyisele. Nokuthi ningenzele ke mhlambe enye yokuthi ningithobe inhliziyo ukuthi ningehlisa isithunzi njengomama wasendaweni futhi ngikasimendele elidala liqinile liqavile. Angizwa? Okusho ukuthi uyena olidlile. Hayi kulungile ke ngane yami. Hayi ngizomtshela nangu ukhona lapha phambi kwami vele kwakhe kuseduze. Amen ke ngane ngiyabonga. Iyake wesisi. Yini manje Masibisi uzojabula mangixoshwe? Qhubeka nesinkwa leso mngani wami. Angisena inkinga yaso. Ubuvela unomono vele mina nawe sesizo. Qhubeka nesinkwa mngani wami angisifuni sasifuni kwasona. Lalela. Ukuthi ungabisabuya lapha. Ngubona. Umsebenzi. Phelile. Bayangixosha. Hawu. Wena ucabanga ukuthi njengoba wenza kanje umsebenzi ubuzobuzo. Hayi kahle ihaba banehaba nje ayike inkampani zonke lazimila ayikho umuntu owenza iphutha elode bese yaxosha amaphutha yenza. Wema ngathi angeke ukuthi ngosuku lakho lokuqala emsebenzini uvele ngize iphutha elikhulu kangaka lokuthi kuthiwe udle iorder le customer. Kamngani wami. Angilona umngani wakho lapha yana ngikustomer. Ngithi la akuphelele sisi la. Masenidla amakoda nisasazi Masibisi. Anisasazi. Uyasibona ukuthi unjani? Hayi boyikho basokhuluma nentombazana lapha. Sewumngani wakho. Cha ngoba chaza ukuthi kwenzeke iphutha bazi. Ngeke lenzeke iphutha kanje. Ngawe nje wedwa. Ngibasendelile ivideo. Hayibo. Basendele bazokubona ukuthi kade umfuza ukudla kwami phambi kwami ngikastomer. Sisonta nawe ayisuka ngengixoshele wena ngawe nje Masibisi ngawe nje. Akuyona ungiyena oqala. Iyasho bentombazana no matha awuyazenza kodwa izimanga mngani wami. Ukuthini? Ukuba wayesilonyazana akazi ngamuntu ugwaja noma ngabe uyini noma uyimpuku uyabona izilwane ezingathi zinokuganga impuku lo kuthiwa impuku igundwane futhi wena uzoba ilolu squeeze lona eninakele kakhulu wesqueeze kuthiwa ngenzeni ngani uthiwa wena udle uthatha ukudla kwami kakho uzwa kade ode ushikini ne rice uthiwa wagoqoza kanti wamzondani ngempela lamfazi matha phela kusho kuyigovuzekile uthi ugovuzeka kade ngihamba ukudla kuyiqofezekele phela mina ngipheka ngithi ngiyasho uxovile mangathi awuxove ngamabomu avokhohlakele udelela kabi lamfazi phelile ke lo kodwa kusala kwakho ungcono kwakho ngidlanga ungcono uhamba isindo ngoba kwakho ngidlanga ukuthi bevele odi into engayithandi into ebizongigulisa hayi cha sisikhoda ke hayi unayi taste yabona bonga ufa ngifuna ngawo hambe kwakho ngokulumisa ngawo afuna ulum uyakwazi kuya kwakho umuntu methi yakwakho imali ekhambise emonu kanjani manje hambe kwakho Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye bye